Siphambili kukamnikazi wabantu. Uyena osimemile ukuba size kuyena. Kodwa ke njengoba siyabantu bomhlaba nje kunezikhathi lapho esesinyamalale ebusweni bakhe singabonakali noma ethi uyasibheka angasiboni. Sithi ngalezo zikhathi uma sisanyamalele sisuke sisenza izinto zethu zomhlaba ezingamdingi uShembe. Nanokuthi lezo zinto zisuke zisijabulisa okwesikhashana. Bese sithi akusho lutho ngoba ngesabatha njengoba ngikhona Inkonzo. Kodwa ke uma sihlala senza njalo kuyobe kusho ukuthi ezimpilweni zethu zonke zokuhamba kwethu kulomhlaba siyolokhu sihlala sizulazula sifuna lapho engakhona uShembe ngoba kunesikhathi lapho esisuke khona phambi kwakhe. Kodwa uma sihlala siphambi kwakhe ngaso sonke isikhathi uyena oyohlale esicacela indlela eya ekuphileni asiholele emadlelweni aluhlaza ngoba ngaso sonke isikhathi sihlale siphambi kwakhe. Okwethu ke ukuthi lezi zikhathi esithi ezasemhlabeni zobumnandi sihlukane nazo. Ngoba ngalesi sikhathi sithi sisasukile phambi kwaShembe asazi ukuthi yini ezosehlela. Bese uyosithatha isikhathi sokuthi ukufuna. Ngoba nangaleso sikhathi uyobe ungazazi ukuthi uwumuntu onjani. Nokuthi isimo okusona sikufanele yini ukuthi ube phambi kwakhe. Ngakho ke kufanele ngaso sonke isikhathi sihlale silindile siphambi kwakhe singasuki. Ngoba yena ngaso sonke isikhathi uhlale esekhona ebusweni bese kuba yithina esikhululayo. Ithi Inkosi yasePhakameni uma ikhuluma ngoShembe ikhuluma nangothando lwakhe analo ngathi ithi uthando lwasezulwini maNazaretha luyiwe. Usho Inkosi yasePhakameni ithi uNkulunkulu uma ethanda abantu wayethi naye abamthanda. Usho Inkosi yasePhakameni kwenye izintshumayelo zayo ezikhona ezibhaliwe phansi. Ithi ke nina maNazaretha lithandwa kakhulu. Kusho ukuthi uNkulunkulu uthanda kakhulu. Manje ke ekuthandweni kwethu kakhulu naye uNkulunkulu ulindele ukuthi nathi simthande njengoba naye esithanda. Iyaqhubeka Inkosi yasePhakameni ithi uthi uShembe olwakhe uthando alupheli ngathi. Ngendlela asithanda ngayo uthando lwakhe kithi alupheli. Ithi ngazo zonke izikhathi ngiyalinda. Ithi iyalinda ngazo zonke izikhathi. Ilindeni? Ilinde thina mina nawe. Uthi ebusuku nasemini ihlale ilindile. Ayilindile nje ilinde ngalolu thando enalo ngathi. Ake sisibuzeke thina ukuthi lo muntu olinda ubusuku nemini nangazo zonke izikhathi elinde ngothando lwakhe wena wenzani ngazo zonke lezi zikhathi? Angithi uthe wena kunesikhathi la usuke khona ebusweni bakhe uthi lesi ke esami sokuthi ngenze izinto zomhlaba lezi ezingamdingi uShembe ngoba vele ngesabatha ngizobe ngikhona esontweni. Kusho ukuthi wena unesikhathi sakho sokwenza izinto zomhlaba ezinganawo ukhiye okuvula izulu. Iyaqhubeka Inkosi yasePhakameni ithi uthi uShembe bantu bami uma ngiphakathi kwenu ngifana nomfazi
onabantwana. Noma umntwana ebulele umuntu unina akaze engabona. Noma umntwana entshontshile kunina akubi lo. Noma umntwana engenzani kunina wakhe usengumntwana. Kodwa yena ngaso sonke isikhathi unalo uthando lwethu asika lo. Siyalibuyisa thina lothando lwakhe na. Uthi ngaleso sikhathi esithanda njengomfazi ethanda ingane yakhe ulindile emasangweni ukuthi mzukwane sifika. Sithi baba sesifikile, athi bantu bami wozanini nginengenise nginamukele ngethemba. Uma esesamukele uthi ke uyothatha ingubo yakhe endala asifake ngaphansi kwayo asifukamele bese eya emasangweni asezulwini. Uthi bayothi uma bethi abalindi bamasango, hawu Shembe wakukhumala kangaka namhla wamkhulu kangaka kwenze njani? Athi ngiphethe into yami. Uthi uma esedlule lapho akekho omunye oyobuye ambuze. Uma nje eseshilo ukuthi ngiphethe into yami, lento yami engikhuluma ngayo ke ukhuluma ngami nawe. Kodwa ke uyakwazi ukukhuluma ngami nawe na? Ngeke akwazi. Ngani na? Ngoba uthi ke egcineni. Kodwa lokho ngokwenza kwaba ngangisoli, kwaba ngangihluphi. Le ngubo yakhe enkulu ayokufaka ngaphansi kwayo akufukamele njengesikhukhukazi sifukamele amatshe. Uyokwenza kulabo abangamsoli nabangamhluphi. Zibuzeke wena njengoba uhleli lana. Kulokho okubili kokusola nokuhlubuka ukuphi okukhona? Ngoba ithi Inkosi yasekuphakameni kwamina kuyangehlula ukulandela uNkulunkulu ngoba kukhulu. Besithi kufana nesihlabelelo sayo. Hayi lesihlabelelo sabhalwa iyona Inkosi yasekuphakameni. Kodwa ayikhuluma ukuthi sayo, ikhuluma ukuthi isihlabelelo sikaShembe. Lesi ekhuluma ngaso ukuthi kwayona kuyayihlula ukulandela uNkulunkulu ngoba kujulile. Wena ke uyokwazi yini ukumlandela? Isihlabelelo samakhulu 227 sithatha ivesi lesine. Lapho ethi khona kwayena kuyabehlula ukumlandela uNkulunkulu ngoba ukulandela uNkulunkulu kujulile. Lolu thando lujulile lunamandla njalo ukufa lunandi noma wena awufihliwe iwe lolu thando uthi uthando lwasezulwini luyiwena. Uthi la kumhlabelelo wakhe uthi lolu thando lujulile. Luthi luyiwele nje lube lujulile. Lunamandla njengokufa. Lumnandi enhliziyweni noma wena ufihliwe. Lokho buwele bakhona ke yena uyaluletha kithi.
siyalibuyisa thina kuyena ukuze kwakheke phela iwele. Kodwa-ke leyo mpendulo isezinhliziyweni zethu ngabanye bobafika ukuthi njengoba mina engithanda kangaka nami ngiyamthanda yini, ngiyamthanda yini njengoba engithanda kangaka. Okukhulu esikwazi ukukwenza ukuthi sahlulelane ukuthi hayi lento abayenza lapha yikho ngiyaphuma mina siyohlala lapha ngaphandle ngoba vele lento eyenziwa lapha into engekho. Hlulela uqede uthi hayi ngiyahamba jikela ngiyahamba, but uma usuphumile siwahlulele yahlulela wedwa ungahluleli nathi. Sishiye thina singakaboni ukuthi sisendaweni eyiphi. Incwadi kaMathewu yesikhombisa sasuka sesikhombisa sofunda ivesi lokuqala levesi leshumi nambili. Mathewu wesikhombisa. Ningasho ngizofunda kwelesizulu ngithe ngifunda kwelesixhosa nangalizwa kahle. Labo abaphethe abesixhosa bazobona ukuthi lento engiyifunayo ayifani nayo izwi. Ningahluleli ukuba ningahlulela. Ngokwahlulela enahlulela ngakho nani niyekwahlulela ngakho. Nangaleso silinganiso enilinganisa ngaso nani niyakulinganiselwa ngaso. Ubhekelani ucezwana olusesweni lomfowenu, kepha ugongolo olusesweni lakho awuluboni na? Ungasho kanjani kumfowenu ukuthi ake ngikhiphe ucezwana olusesweni lakho, bheka ugongolo lusesweni lakho. Mzenzisi, khipha kuqala ugongolo esweni lakho khona uza kubonisisa ukukhipha ucezwana esweni lomfowenu. Ninganiki izinja okungcwele, ningaphonsi amaperele enu phambi kwezingulube, funa ziwanyathele lezinyawo zazo ziphenduke zimhlephule. Celani khona nizakuphiwa, funani khona nizakufumana, ngqongqothani khona nizakuvulelwa. Ngokuba yilowo nalowo ocelayo uyamukeliswa, lo ofunayo uyafumana, nongqongqothayo uzakuvulelwa. Noma ngumuphi umuntu kini ongathi uma indodana yakhe icela isinkwa ayinike itshe, noma icela inhlanzi ayinike inyoka na? Ngakho-ke uma nina enibabi nazi ukubapha abantwana benu izipho ezinhle kakhulu, uYihlo esezulwini uza kubapha okuhle abacela kuye. Ngakho-ke konke nokungakanani enifuna ukuba abantu bakwenze kini, kwenzeni nani kanjalo ngokuba lokhu kungumthetho nabaprofeti. Ngakho-ke na uma nina enibabi nazi ukubapha abantwana benu izipho ezinhle kakhulu, uYihlo osezulwini uza kubapha okuhle abacela kuye. Leli bandla lamaNazaretha uShembe akazasafundise kwahlulela. Kodwa wathi umuntu nomuntu indlela yakhe kuleli bandla uzibonela yena ukuthi uma esengenile ngaphakathi imithetho eseyazi eseyinikiwe nazi indlela akufanele wahlulele umuntu. Uzahlulela wena kuloku kuhamba kwaleli bandla. Uma ubona ukuthi isicathulo siyakushisa wena osizwayo osigqokile ukuthi ngizosikhumula. Uma ubona ukuthi ijazi noma uMnazaretha wakho uyakushisa wena ozwayo ukuthi uzawukhumula, awuzukubuza umuntu ukuthi lo Mnazaretha ungiqinile noma uyangishisa na noma uyangixega na. Uzizwela wena. Ningahluleli ngoba lokhu kwahlulela kwenu nawe abantu bayakwahlulela ngokwesilinganiso obehlulela ngaso. Kodwa uma uzahlulela wena akekho oyokusola.
ngoba wena ozaziyo ngaphakathi ukuthi njengoba ngizahlulela mina akukho umuntu othe leli jazi liyangishisa lezi icathulo engizifakile zinkulu kunami noma ziyangibhija wena ozizwayo uma nikwazi ukupha abantwana benu izipho ezinhle uThixo osezulwini uyokupha labo abacela kuye okuhle kakhulu size lapha ke sizocela kuye ukuthi asiphe lokhu okuhle kakhulu ngoba sesiyakwazi ukuthi abantwana bethu sibaphe izibusiso esiziphiwe yena thina ke sizocela kuyena ukuthi asiphe kakhulu izibusiso ukuze lezi zibusiso sizedlulisele kubantwana bethu ngoba siziphiwe kuyena kodwa ke wasesicisha into eyodwa ukuthi njengoba sihlangene nje singabe sisahlulelana umuntu nomuntu akazahlulele yena ngoba uyena owaziyo ukuthi njengoba nginyathela phambi kaShembe nginyathela kanjani njengoba ngihleka nje phambi kaShembe ngihleka kanjani njengoba ngikhuluma nje phambi kaShembe ngikhuluma kanjani uthi konke okuhle ayokwenza nokusifukamela nokusembathisa ingubo yakhe le enkulu esikhumba noma yani uyokwenza kulabo uyokwenza kulabo abangamsoli nabangahlukile wena ke fika usuhlala phakathi uthi uShembe uyagana usenza ukuthi bamsola uBhobela bathi ngiyabona usenza amantombazane abasile ecumbini usendela ukuhlupha ngiyabona kwenza usenza sonke ngesabatha ngiyabona kwenza ukuthi ngiyabona kwenza nqapho kwala nathi enikele kusho bani kusho abefundisi kodwa labo ababesho njalo abahlulelwa ngamuntu bazihlulela bona basebephuma behamba kuhleke lokho kodwa uma sebengaphandle futhi abazange bakhuluma ukuthi ngilapha nje ngoba usibanibani uyena ongikhiphile esontweni cha ebeshona njalo bazihlalele nje bazama lezo maxhokofa nabo abawazamayo babeka la babeka khona kodwa ngomhlaba wokuphela abanye bathi yelana Inkosi ithi ayithumele imoto izongilapha angifuni umphefumulo wami uphumelela kodwa ngifuna uphumelele kuphi phakathi uma sifika ke sigijima siyayazi leyo ndaba uma sifika sigijima sifica Inkosi ayikho ihambile kwaZulu saphindele emuva hawu mntana uhambe kanjani hayi Inkosi hawu awusedlula kangangani uye phambili kwemali kunikile nawo wena ke uzokuphumela upho wakho phefumulo yawembatha ezinjani awo aphila liafunyana akusiphisi isicaba ithi-ke Inkosi yasekuphameni nithi kini ngakho-ke zidlane ngakho konke ukutusekayo nokuhloniphekayo okulungileyo okumhlophe nokuthandekayo nokubongekayo enakufundiswa kulolu hambo anidlinzi ngokuthi nizosola nokuthi nizohlebuka kodwa ngakho konke okumhlophe okutusekayo nokubongekayo enakufundiswayo kulolu hambo hlinzani ngakho ningadlinzi ukuthi awusiyasola konke nje kwenziwe ekhaya bayikhithi ikusasa kwabakhithi wabo awuhambi kahle
enakufundiswa bese nakwamukeliswa nakuzwa nakwena kubona kwenzeni ukuze uNkulunkulu okuthula eyobana lokho enakubonayo nakuzwa kwenzeni nakufundiswa ukuze uNkulunkulu okuthula abe nani. Lo uNkulunkulu okuthula okukhulunywa ngaye sikhuluma ngelanga lokugcina lapho usuthi usuqedile ngokomhlaba uthi hayi sengihambile kanti awuhambile uzulazula la emoyeni. Sunombuzo ukuthi yakuphathe njani sekubuza wena yakuphathe njani awuhambela yini. Akufanele ke lo mbuzo uhlale ukhona kuwe uma wazi ukuthi eyakho indlela ihamba phezulu kwalezi zinto. Zonke izinto wazamukela wakuzwa wazizwa kuye wayibona. Uzizwa kuphi na? Uzizwa uma uShembe isikhuluma. Ethi uma uMnazaretha akakwenza ukuthi. Uma uMnazaretha akakwenza ukuthi. Uma uMnazaretha umntwana uMnazaretha akakwenza ukuthi. Kodwa wena bese uba nesikhathi maNazaretha. Sokuthi kube khona la osukayo emehlweni kaShembe ungamboni yena akucinge ususukile wena uyazazi ukuthi usaya ebumnandini benyama uluphelayo. Lobo mnandi benyama awuthi bakuphelile akunalo nezulu. Akunawo nengubo yokwembesa umphefumulo. Kodwa ubumnandi nje baleso sikhashana kusuthi avele ngesabatha ngizobe ngikhona esontweni. Ubani uzokubona ukuthi bengikuphi ngelezi zinsuku. Yonke into eyenzayo ngempilo yakho uShembe usuke kubuka. Indoda yafika kuyena yazothi baba bayanginuka bathi ngiyathakala. Yaye kade yayizithakathela le kwayo esitabeni. Engekho yena ehleli khona umuntu wasezulwini. Uthi kodwa wena mntana emuthini uma besho njalo. Uthi bathi baba ayangithakathi. Awu. Uthi ke leli shumbe lilengalapha endlini yakho. Elicotsa igazi lasulwane sini legazi liqhamuka phezulu na. Awu, umuntu wasezulwini sungasho konke na. Umbulele umuntu. Wasuyamcuyiwe wasufaka izitho zakhe zomzimba. Hawu ukuphi na ngalesi sikhathi ithi inhliziyo musa ukwenza wena waqhubeka wathi bekuyimina lo mntana. Lesikhathi nje kukhona lenhliziyo ekhulumela phansi. Hayi bokumakwenza. Sushembe. Bese kuba khona lithi hayi ngiyabulala ukujwayela la. Yeka Sathane. Bese uvumela iphi wena? Yeka Sathane ukuthi ayikushemba kakhulu kanalo. Akukho la usukukhona khona suke ngakho. Bese uthola ukukhosha nokuzikhohlisa ukuthi ayivela ngiboni. uShembe uzofunana la kumuntu. Ngoba sijabule nje sibanga umsindo sibhiyoza uShembe akasiboni. Kodwa uthi mntanami ngalesikhathi uthi uyamnquma umuntu bengikhona. Ngathi ngiyakukhuza wamnqume nimbulele umuntu. Awu umuntu wasezulwini sungaze ukhulume konke na. Usudinga ukuthi uzogezwa. Awugezwa ngoba usufike wavuma izinto. Usugezwa ngoba usufike wabanjwa. Lo mfula ngoba sekuwena usukhala. Asithi ke maNazaretha njengoba sithi siyamthanda uShembe. Asengaficwa izinsuku lapho esobe sesibuza indlela ukuthi konje le ndlela okuthiwa incinyane inamatshe inameva ingaphi ngoba sokuthi uyidlulile.
uyobe usuhamba kule evulekile nabantu abaningi nakhona ungaboni ukuthi ubheke kodwa ubona izithende zabo neziphungu zabo kulandela ukuthi ngoba abaningi baya phambili nami ngisaya kanti ekupheleni kwayo kunokukhala nokudedla kwamazinyo la ivulekile khona lekhumbule emsebe ekhuluma ngesitimela lapho ukuthi yese kade seningenkenza ngokuthi akwesimoto kobe sekunjalo ukuthi le ncinyane uyoidlula ungayiboni ngoba ukuthi awangikwazi akuyona ke biza mina le ave kanje amanje nje ngizongenela ngoba hayi akuzulu ukuthi uyifica le uyifunayo uyoyifica uma usuyificile usuhamba uzukholoshe uShembe uthi uvula ingubo yakhe nje endala asifaka ngaphansi wena uyovula amakhwapho ukuthi hayi sekufikile sengibona lo mbuso obusebenzela kanti umbuso osebenzelayo usebenzela umbuso wesathane kothi la sefika khona zonke umuntu esekhalakathela esiweni bese kumakusa kundawo kanti bengikuphi mina ugadi nensabuko uthi nje ophuma la ongangeni la unquma ikhaya kenani nonke la asingasebenzeli-ke kuleyo ndawo manazabetha asisebenzeleni ekhaya elimiphakade elisekusitheleleni enkazimulweni la ulokhu wasedokodweni hayi asedlule dokodweni asiye ekhaya asisebenzele ukuyaphi ekhaya yabanazabetha ngoba sekubuza ukuthi uphi lo mfula engageza ku asiwazi ukuthi hayi lo na umfula imane uyawufica wena elapha awukufica nje ungazange ulibhale ngoba silibhala manje njengoba sela emhlabeni njengoba siphambi kaShembe sizobhala amagama ethu encwadini yokuphila ngaleli langa sesihamba so bese siyawubheka ukuthi labhaleka yini ngesikhathi ngilibhala la kodwa uma ulibhala ngokweqiniso uyobuka ngabazi uyofika usho nje igama lami ukuthi mina ngusibani bana kwazibani ngisifawu mntana nami ngeke futhi woza mntana nami yokwamukela ngethemba kodwa uma usenongabazane kusho ukuthi khona ongakakwenzi kahle usekhona kulomhlaba yini ke singabi nova yini singahlali sisovalweni ukuthi lendlela kaNkulunkulu noma ibhlungu noma injani kodwa iyona ndlela ofanele sihambe ngayo yini lena esijabulisa kangaka uma sithi sihamba endlela kaNkulunkulu uma kwayena uShembe wayehamba ngendlela enosizi lolu thando lujulile lunamandla njengokufa
Thanda uShembe. Lumnandi kodwa enhlizweni. Noma wena ufihliwe. Wena ke lokho ukujabula okungaka akusekhona ukujabula kwasezulwini, sekujabula kwasemhlabeni. Okunani okunobusathane phakathi. La uNkulunkulu ezama ukuba namandla amakhulu kakhulu kungazokuthi uSathane uzama kanjani. Lokhu ukujabula osekungaka uSathane usethathile. Usevele wathi hayi sekwabamba lapho sekubazuzile. Asibalekele ke lokho kuzuzwa uSathane ngoba akanalo izulu kodwa isihogo. USathane akanalo izulu nesihogo. Akekho umuntu okhona ozibiza ngeNazaretha ebe yiNazaretha iphelele ongafisa ukusebenzela isihogo. Kodwa le iyondlela ezokusa ezulwini ukuze uShembe akufukamele. Uyokufukamela uma uwomunye walabo abangakusoli uShembe. Nabangahlukile. Mahubo 39. Kwezinye kwamanye amabhayibheli ubhala ukuthi mazwi. Awuhlabelelo sikaDavide. 39. Sofunda nje verse 11 lokuqala. Ukuthi ukuze uNkulunkulu ahlale esikhumbula yini thina kufanele siyenze. Ngizakulinda izindlela zami ukuba ngingoni ngolimi lwami. Ngizawugcina umlomo wami ngesifonyo. Omubi esekhona phambi kwamehlo ami. Ngizakulinda izindlela zami ukuba ngingoni ngolimi lwami. Ngizakugcina umlomo wami ngesifonyo. Omubi esekhona phambi kwami. Phambi kwamehlo ami. Ngamanye amazwi siphindela kulawo amazwi kaShembe athi labo ayokwazi ukubakhumbula abangenise embusweni wakhe yilabo abangakwazi ukumsola nalabo abangahlukile. Ngizakulinda izindlela zami angizokusola ukuba ngingoni ngolimi lwami angizokusola lutho. Ngizagcina umlomo wami ngesifonyo. Omubi esekhona phambi kwamehlo ami angizokuhlupha. Uma ngingazukwenza lokho okubili ngingomunye walaba athi uShembe uyobafukamela abafake phansi kwengubo yakhe enkulu bathi babebuza into yayo. Uma esephenduleni lokho akekho omunye ophinde ambuze. Akekho omunye ophinde abuze ukuthi kwenzekani. Ukuphi-ke wena kule yonke lento eyenzekayo? Makhulu 2:22 verse 2. Nkosi akusikho wami. Akusikho wami. Yeah.
wena baba ngesi konke esilokhu sikucela sikucela kumuntu esaziyo ukuthi vele uyasithanda. Thina yini singathi Nkosi sinalo uthando lethu sinika wena. Uthi namhla Nkosi makube njalo uthando wena. Thina sihambisa nini lolu thando athe uShembe mayikhuluma. Lethi uthando lwasezulwini luyiwe. Akuhanjiswe izinto uthando. Kube yithi impela esibhizi esilokhu sihambisile njalo uthando lokunika zona. Kungabe kulokho kuyena njalo oluletha ngakithi lolu uthando olunamandla njengokufa. Ake lihanjiswe yithi wazi ukuthi la ukhona ekuthando lukaShembe enginalo lwedlula zonke izinto engasicabanga. Ngendlela aseduze ngayo nenhliziyo yami noma nami le vesta engifake ngaphansi komzimba wami ngicabanga ukuthi eseduze nawe ikude kakhulu. Kodwa uShembe ngendlela aseduze ngayo useduze ngaphezulu kwevesta engiyifakile emzimbeni wami. Yini ungabe yithi njalo sihlale sikhuluma lelo zwi. Uthi namhla mhlekazi usejalo. Makuhlale kube njalo nakusasa sakuhlale kube njalo. Yimina ke sengikuthanda kakhulu kunokuba wena ungithanda. Size lapha ke eNazaretha kulomhlangano wentaba yaseNhlanakazi. Ngoba umhlangano kaJanuary waziwa umhlangano wentaba. Sizele lokho ukuthi njengoba unyaka uqala amagama ethu awalotshwe encwadini yokuphila. Akalotshwe mase kuphela unyaka. Unyaka uqale kanye nawo elotshiwe encwadini. Kodwa awazi ukulotshwa nje ngaphandle ukuthi kube khona imisebenzi esiyenzela uNkulunkulu omkhulu kakhulu. Ukuthi simnike uthando asithanda. Lungabikho uthando lwethu oluya kuye olunombandela. Akube uthando olungenambandela olungasho ukuthi ngikuthanda ngoba vele uzongipha umntwana. Ngikuthanda ngoba vele uzongipha unkosikazi. Ngikuthanda ngoba vele uzongipha imoto. Ngikuthanda ngoba vele uzongakhela izithaba. Akube uthando olungenambandela. Olungasho ukuthi ngimthanda uShembe ngoba ngiyazi ukuthi uzongipha imali. Uma engasakuphanga leyo mali ngalesikhathi oyilindele ngayo. Bese kwenzekani? Bese kuthi usakuthanda. Asikuthande nje ngokungenambandela manzela. Amen. Ngoba naye uthanda ngaphandle kombandela. Kodwa ke kunesikhathi la uma ifika khona isimo singesihle kuthina lapho angeneliseki khona angagculiseki khona. Uma engasagculisekile suke sekukulahlwa lokho kuwena. Athe uShembe mayefika wafika isimo kungesona esivumayo ukuba athi nangu umntwana wami engiqhenya ngaye. Noma ungasho uthi baba ngingumntwana wakho. Noma usaba
Imalanga emthandazweni wethu maNazaretha nasekukhaleni kwethu kuJehova singakhohlwa ukuthi noma ngabe kuthiwa sesone kangakanani kodwa akhumbule ukuthi labo bantwana besethembiso ayebashilo yithi leyo ntsali akhuluma ngayo ukuthi noma ngabe kuthiwa sekukhona intsali yilabo bantu engiyokwenza iqiniso lokuthi ngelanga lokugcina ngihlangane nabo emzini wongcwele akhumbule njalo ukuthi ukhuluma ngathi ngoba uma engasakhulumi ngathi ukhuluma ngobani mina ngihlala ngizibuza ukuthi uNkulunkulu uma engathi uyasiflathela ngokona kwethu uzobheka bani kuba ngekho umunye osamaziyo ukuthi ukhona wonke umuntu usezaziyela ukuthi sekuyimina uNkulunkulu akasekho owazi ukuthi ukhona umnikazi wenkozo ukhona umnini mandla wonke ngakho-ke sithi akathi uma edinwa kukhona okumdinayo ngathi kodwa ashaye aphozise ngoba siyavuma ukuthi siyizoni kodwa lezi izoni zakhe asikwazi ukuba izoni zomhlaba nje siyizoni zakhe ukuthi siyona le ntsali siyibone labantwana abakhethiweyo nabathandayo nathi singakhohlwa ukuthi lapho esihamba khona uNkulunkulu uhlale ekhona nathi esibhekile ngoba ukube akekho
ngabe asekho. Ngabe kade saphela. Sasofana nabantwana baka-Israyeli. Laba bathi sebehambile bahamba sebethi kanti Mose wawusapho ukugcona eGibhithe sasutha. uNkulunkulu wasethi cha. Labo abaphumile akona bazongena, kongena sekungena abantu. Iminyaka yamashumi amane wawusuke ungakanani. Kwangena sekungena isizukulwane. Laba esebabhubhisile obaqeda ngoba base benembuzo, base benokusola, base benokuhlubuka. Sebebuzela ukuthi uNkulunkulu kanti ubemthumelana uMose ukuthi azosikhipha kanti uzosilambisa na. Naye-ke uMose wasezenzela okwakhe kwasethiwa kwawena awusezukungena lapho. Nathi-ke singabi labo bantwana ukuthi sesisemnyango bese kuthiwa anisezukungena, sizongena esizukulwane sakhe. Bese sigida kulo mnyango sizunguze kuphela iminyaka yacishe yoba ikhulu. Ngoba sobe sesisolile. Sathi masola sasesihlubuka. Futhi-ke labo abangayakwazi ukusola nabangakwazi ukuhlubuka ngibona-ke engiyobafaka ngaphansi kwengubo yami ngibafihle ngikhukhumale. Ongibuzayo ukuthi ngiphethe into yami. Akube yithina-ke labo bantu. Akube yithina-ke labo bantwana abangaphansi kwengubo yakhe. Njobe ekhukhumele nje ukhukhumele ufukamele thina. Uma engafukumele thina efukamele thina uzofukamele ba. Akekho omunye ngamfona. Ngoba asikabi nawo amahloni okukhuluma ngesonto. Sisakwazi ukuvuma ukuthi njengoba silana asizile ngoba singcwele. Njengoba ngesilana asizile ngoba sibahle. Njengoba silana asizile ngoba sinemali. Njengoba silana asizile ngoba siswela izinto ezinjalo. Size ngoba siyizoni. Lezi zoni ezingenawo amahloni okuza kumnikazi wazo Inkosi. Sabantwana bakho noma umhlaba ungathanda. Sihlwithe kulamalanga obubi usibeke emzini wakho oyigcwele. uNkulunkulu aze asikhumbule eMaNazaretha. Ngaso sonke isikhathi sokuhamba kwethu phambi kwakhe. Namzukwane sesilele. Sithi uma sikumphefumulo wethu usuphuma ngaphesheya kwethu. Ukwazi ukufika phambi kwakhe. Athi uma libheka igama lethu alithole ngempela. Baliwe ematsheni esezulwini. Kube lula nokulithola. Uthi awumntana wena usibanibani ayingena. Noma sibafica bemisiwe abanye bengadlulisi kodwa sikwazi ukuthi uNkulunkulu asidlulise ngoba sisamazi ukuthi ukhona. Ningabe nabanye oNkulunkulu ngaphandle kwami. Asikabi naye-ke thina eMaNazaretha. Ngeke futhi sibe naye. Akekho omunye siyoba naye ngaphandle kwami. Thandazo wethu awube lapho eMaNazaretha. Lo uNkulunkulu osenzela lezi zimanga. Lo uNkulunkulu osipha lezi zibusiso. Asingasuki kuyena. Asingabe sesizakhela labo bhali bethu othi uma ubekile la uzozubuye kusasa kusuphendula futhi ushift position ibhekile. Qede le position busuphinda ufika ngelinye ngophela. Asingabe nalokho. Asibe nalo uNkulunkulu ozwayo lesihamba naye. Obonayo, okhulumayo, olalelayo nezindlebe zokuzwa. Njengoba uma simbiza uyezwa. Phakathi kwethu sinabantu abavuka ukhukhwini lokufa. Esikhathi seCovid. Ngaye lo uNkulunkulu sithi masimbiza alalele ezwe bese eba nezinyawo zokuhamba aye afike kulolo khukho lokufa khona mntana angakudinga lesikhathi awuphindele uyokwenza umsebenzi wakho khona ngakuqede emhlabeni. Babuye bavuke bawofakazi namuhla. Uma singavula inkonzo yofakazi kungashoni la. Kodwa ngoba sikhuluma ngalo Shembe osenzele imali. Asikhulumi ngaye singabe namahloni. Noma ngabe kuthiwa uwedwa phakathi kweyinkulungwane uma ukhuluma ngalo Shembe ungagabazi. Kodwa mzukwane wamsola. Mzukwane wahlubuka. Phumele phansi kwengubo yakhe. Phumele phansi kwekhwapha lakhe lasezulwini. Thina-ke sizele ukuzocela ukuthi singaphumi nangephutha phansi kwekhwapha lakhe lasezulwini. Khuluma amashumi ayisikhombisa nesishagalolunye. Khuluma amashumi ayisikhombisa nesishagalolunye. Nkosi kususe phakathi kwethu.